Siyabala. We're counting days. Sibala insuku. Ngiyakubona usubudgetile waqeda. uDecember usufikile wabala. We're counting days. Ngiyasho nami sasicounting insuku. Musuku umcabanga lo muntu omcabangayo. Ey madoda yazi ngiyakubona mfu. Yazi bafuna nilima. Musuku umcabanga ngiyakubona. Ukuthi usubalile u10,000 ukuthi uzospenda ngoDecember. Fuseke. Ungabe usabacabanga abantu besifazane nalama blue abamhlophe ohlonisa unyaka. Uyazi sinenkinga yengoma yonyaka. Ayikho ingoma yonyaka kulonyaka. Ileli blue elimhlophe elizoqedha ibonus yakho. Musuku ibuka lengane ifaka amabhluka amhlophe. Buka ekhaya. Mfana musu lokwenza izinto eziningi njengamanje. Uyakhuluma Ankel. Uyakhuluma ubhuti wakho omdala ongazalwa kini kodwa ozalwe eSouth Africa. Lalela phela mina kahle kumele ngibonge mfana ngoba imina engizalwa emndenini ongawazi nawe ngoba ngisiza wena. Ibonus ngithi mayingena ngifuna mayingena ibonus ngoba ngiyazi bafuna baka Transnet. Ngiyanazi bafuna bami nge28 iyakhathlela. Nge28 yangena. Lela ngicela ungabusabacabanga. Uyabona ngiyakubona njengamanje ucabanga ubhiya. Ucabanga ini? Ungabusabacabanga. Cabanga uma wakho njengamanje. Cabanga ufro wakho uma unofro. Cabanga abantu abahlelekile. Iyangena ibonus mfana. Ngiyakubona usubudgetile ukuthi hayi uyavuka ngemoto iyonto right ke leyo. uDecember ufikile njengamanje. Yazi musucabanga lezi ipoki zabantu besifazane. Oh, musucabanga odukanezwe. Uzodukanezwa ubonini. Hey bo, hey. Hayi ngiyacela ukuhlenge loudspeaker kodwa ungabe usabacabanga. Odukanezwe ngeke ubuye ekhaya. Uzomba Friday, ubuye Sunday. Usungena bonus mfana. Musu ungabe usabacabanga manje. Ya. Bayeke lezi ipoki zabantu besifazane.